indawo lapho kusekhona kwafinyela khona le video. Igama lami nginguSithembiso ngingowakaNdlozi. Wembukele ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Owesilisa obusanda kuthenga imoto yohlobo lwe-Audi A5 behamba nomngani wakhe bejabulile bathola ingozi bangena ngaphansi kwe-truck bashona bobabili. Sekusabala le video owesilisa wejabulele ukuthenga imoto ebizayo ohlobo lwe-Audi A5 ngalolo suku eyithengile. Uthathane nomngani wakhe owakudala besokola naye baya ezindaweni zokujabula. Bathe sebejabulile ebusuku bathola ingozi emgwaqeni bangena ngaphansi kwe-truck bashonela khona lapho. Kanti wembukela abazimi eziphuthumayo babizelwe endaweni yalezigameko bafice sebethule bengasanyakazi. Mbukele udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.